Qiniso, kumele ubuyele ekhaya uyolungisa izinto nobaba wakho. Yabona-ke nokwathi waphinde waphatha igama likaQiniso ekhaya uzophuma ngomnyango ungaphindi ubuye ukuzongisiza. Awungizwa ukuthi ngithi angifuni ukukhuluma ngoQiniso. Andisimanga ngicela ukubuza uzombona unokwanda. Hayi bocela ukuthini mawuthi ukubaba. Yabona unokwanda oba nenkinga. Le nto yonke izobe sesandleni zami. Malume ngathi namhlanje uzosheshe ngihambe ngoba khona ngisaphrazisa. Ukhuluma ngani-ke nokwanda? Nokwanda! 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 Engabe andisimanga nje ubhekele ubani. Ayi, inkinga-ke le. Qiniso, khulu ube indoda. Ukwenzekile, kufanele ukudaliwe-ke manje. Ya, uthi ngeke ngimbone andisimangele. Yebo ngiyaphila dokotela uDlomo. Ngabe kuhamba kanjani kumshana wami? Yazi ngikhathazekile kakhulu ngaye. Usese ICU. Kodwa mawucabanga nje dokotela uzokaphaphame kodwa. Ngiyakuzwa dokotela kunzima. Engikufisayo nje ukuthi asheshe alulame maduzane. Usakhuluma leyo nje dokotela kama wakhe. Bengisazama ukuxhumana naye. Kungekudala uzogcina efikile khona lapho ngizofika naye sizombona. Engikufisayo nje ukuthi ngathi angakaphaphama unokwanda. Okay, akunankinga ngiyabonga. Yes. Kaze uphi unokwanda? Sengiqala ukukhathazeka ke manje. Akukaze kushaye lesikhathi engabuyile. Sawona ani? Ha unjani Qiniso mfana? Laphe. Uphi unokwanda Qiniso? Hayi, noma ngimazi-ke ani. Ande bengekho la? Hayi akakaze afike sekade ngamgcina. Oh, ngathola ukuthi kubaba. Hayi kumele ngiyombheka ke Qiniso. Animase uyombheka kubaba. Uzomtshela ngicela angimtshela ukuthi ngila. Hayi gazi yophela nini ngempela le? Oh my put no skanda banana ngale yasesabanana shanyamina lenganini kubasi Nkosi yami. Kodwa usimangele ngizombhekela ubani ngempela ngengane yakhe. Waze wangenza wemuntu mumbe. Ongene wazokwenza isenzo esinje la emzini wami. Sengizomtshela kanjani usisi ngayo yonke lento eyenzekile. Kodwa kuhle yiki ukuthi odokotela ngiyazi ukuthi bazomhlenga nokwanda. Khona nje ngivele ngimfonele usisi. Ngivele ngimtshele yonke lento. Ayazi ngoba kana lokuthi akazi kuzomlimaza kakhulu emoyeni. Angivele nje ngithatha ifoni ngimfonele ngimchazele yonke lento le. Gogo bhuti. Simangele, ubekwa yini la? Ayo bhuti umbuzo onjalo ngibuza wona. Vele umfana umisele ngokuduba kuze kube yinini. Athi ngiphinde ngimsana. Hello, no one is available to take your call at this time. Please leave a message after the tone. Weqiniso, ngempela umisele ngokuduba kuze kube yinini. Awuvulele ifoni yakho la kumele sikhulume. Awuboni inkinga sesifake kuyo. Ngempela lento yakho uzoyenza kuze kube yinini.
Ngoba maduzane nje sobe sesisenkingeni ngalento yethu. Angithi yazi ukuthi mayiphuma lemfihlo yethu kuzoyenzakalani. Mfana awukhuli njengamanje umdala mawungaka. Awuvula ifoni sikhulume. Ngisho ngoba phela sisi wena ujwayele nje ukuthi uvele usuku uzongibona la. Hayi bhuti ngizobheka unokwanda uvele yena. Ey sisi. Kudaleka inkinga la. Unokwanda uthe njengoba kade ezongibona njengenjwayelo esevalelise esephuma. Kwavele kwaqhamuka nje umuntu la wadubula engamazi nokuthi uqhamuke ngaphi kwadubuleka yena kunokwanda. Hawu bhuti uphi njengamanje? Usesibhedlela sisi. Usesimene esibucayi esibhedlela ngizame ngayo yonke indlela ukuthi ngimphuthumise ngemoto yakwaNtuli esibhedlela. Bathi odokotela akakaphaphama usesimene nje esibucayi ICU kodwa khulileka sisi. Ungakhathazeki kakhulu. Umuntu owenze lento kunokwanda ngizomthola futhi ngizombamba ngalezi zami izandla. Hey kuyoba kuhle ngempela bhuti mawuzokwenza njalo. Ngixolise sisi nokuthi ngingakutsheli kuseni nesikhathi inkinga kusuke kwakuningi ngesikhathi esisodwa bengithi ngiyakufonela nje khona manje ngoba ungena. Konke kuzoba right sisi wami. Ungixolele sisi. Ukube bekwenzeka ukuthi unokwanda ngamvikela kanjani ibingeke ize yenzeke yonke lento le. Khohla bhuti iphutha lakho lonke leli. Kahlahlo nathulano yesihluleki uhlulekile ukuvikela umndeni wakho. Uphi nje kumanje intsikelelo. Upheni uqiniso. Usungithatheni nokwanda lo ade sekusize egada la. Kona sisingiyazi ukuthi leli iphutha lami lonke leli. Kodwa sisikhululeka ngizoyilungisa lento le. Uzoyilungisa kanjani thulane kubela umntana emelele emashidini amhlophe isibhedlela egcwele inhlambi esibweni wena uhlela esofeni abantu becanasa la ngaphandle. Yehlisa umoya sisi. Ngehlisa umoya kanjani thulane? Ofuneka ukwazi ukuthi unokwanda washona sophinde sibhekane. Sisakhulunywa kanjalo mina nawe siwumndeni. Aw, wena wakwazi ukubulala umakoti wakho wamlobola. Ukuthatha phi lokho sisi? Hayi ke akusadingi wena ngifuna ingane yami iphila la. Okumele ukwenze ulusi impilo yakho sala kanjalo wathi wangicika umuntu. Sisi. Sisi. Hey. Usisi uthi mina ngabulala umakoti wami engimlobole. Hey, ngathi uzongifudumeza ke naye. Kanti vele ngempela kwenzakalani kulo muzi? Baba kuyakuzala. Qiniso nje wengichaza ukuthi awuyisona kancane nje lokho awukwenza kubaba. Qiniso kodwa ungakhohlwa ukuthi baba kuyakuthanda. Ya. Isukile. Asenziwa kanje sinasingoshana. Lo mfana akabuyeli kimi manje. Siphelile isikhathi somdlalo. Yabona lo mfana uthulana uzokukhokhela legazi alichitha. Asenziwa kanje simoshana. Hayi baba. Anyaphila baba. Ewesenzo baba.
Yakhumbula lesithe ngangitshela ngaso sasemndenini lesabulala udadewethu. Ya ayisisukile-ke manje. Hayi siyagadla manje baba. Okubi-ke ukuthi ngeke ngazami ukumhlasela qashaye kumuntu wrong. Yabo. Engikwaziyo ukuthi kunjengamanje nje usenkalweni ufuna mina. Sengisho ukuthi bafo sungaviva-ke manje. Kuze sogadla kuqala bafo. Ngoba once wafikela yena bafo uzonyiwe. Ya bafo ukhulumisa kwendoda kumele sifike kuqala siqothi imbokodo nesisekelo. Usoshilo bafo. Qiniso, sinenkinga. Unokandi uselimalile lapha kwababa wakho. Hayibo, uchaza ukuthini manje anti? Yena uvela unokani? Usesibhedlela kuthiwa usesimeni esibucayi. Hayibo. Lo dubula unokani ndibe mdubulelana. Qiniso, Futhi umdubule ngenhlambe ezongaka. Qiniso, ukhuluma ngani ukuthathela phuthu unokandi udubuliwe? Qiniso, kanti ubuwazi ngale ndaba. Qiniso, khuluma bo. Uzani phela? Hawu phoza wena. Qiniso phoza. Ongangena enkingeni ngangena. Ongangena. Hey sikwenzile inkinga. Hayi 3 2 1 action. Ngisho ngoba phela sisawujwayele wena. Thema isivalelise sephuma. Qhamuka umuntu wavulela ngenhlamvu wavulela ngenhlamvu. Yehlisa umoya sisi. Yehlisa umoya kanjani Thulani? Ekubeni wena waba Qiniso, sinenkinga. Ningani manje? Unokandi udutshuliwe lapha kwababa wakho. Qoma sinya phela. Nawubhoko. Hayibo, wena. Hayibo sayinju zinyo wena. Bastard. Nangengilinga. Ngibukana. Zinyo phela goba ngathi umama okhathele manje. Vuka.